esodwa sikole magada ahlabayo. Yazi mina ngikhule ngamazwi athi wathinta abafazi wathinta imbokodo. Ubuhle babesimame sabafaniswa nediamond elimnyama enganibona sebuqhambisa isizwe sabansundu. Sikhungethwe ife elimnyama onkosi yehlisa ukukhanya. Sesaphenduka ukudla kwamakentshane. Abanye bethu babulawa badlengulwa. Yehla mvele inqangu uzosikhulula amaketango esiboshwe kuwo. Bayadela sebawelela ngaphesheya so icela ivuthiwe. Kanti konakalaphi ngokubaleka kwethu? Engimele ngabe bazivikele ibona bazizingelayo. Abefundisi namabhishophi sebashumayela baphelela namazwi. Kwanathi sesakhatha sashela namazwi. Mawuthi yabhekana kulomhlaba sesihamba lesikhathi singakafiki. Abantu besifazane bazalwa imihla namalanga. Kwasemandulo bakhona emlandweni. Sina silezi imbali eziqhakambisa isizwe. Imbewu yatshala emhlabeni engasoze yabuna. Ngingeze ngabukhohle umzimba esibhekene nabo kulomhlaba. Ngiyababona abantu kodwa busekho ubuntu kulomhlaba. Sasaxolisa ngisho singonanga yaze mandulo wasabilwana kodwa lesikhathi esiphila kuzo namuhla sesasaba nabantu. Oh hey, sikole magada ahlabayo. Imbongikazi Yomzulu Ndawoe. Hello, Zululand Studio TV. Kamala Lungile, intombi Mazibuko ngazeke nani-ke. Namhlanje ke as you know it's Women's Day. Sinezele nje uhlelo lweni all special for abantu besifazane. As you know it's 9 August we celebrating Women's Day. Kamala Mongezi Buthelezi ngabakhulu sesilungile namhlanje ke ade siphefumulwa nguye Ndawoe Imbongikazi Yomzulu ehaya ekhombisa elikhulu iciko samuka kakhulu kuyena. Namhlanje ke sibungaza usuku labantu besifazane sithi ke Happy Women's Day wonke umuntu wesifazane ubambe iqhaza nakulaba asebengasekho abebesibambele iqhaza sesilungi. Siyajabula kakhulu mesinibona nani ngabantu abasha besifazane nikhula nenza izinto ezinhle kakhulu. Nakulabo asebebadala kuyibona abavula inkululeko belela ukuthi thina sithole nathi inkululeko. Mina nje as umuntu wesifazane I would like to say thank you so much for ukuthi besilwele abantu besifazane ukuze sikwazi ukuthi sibe laba abantu esiyibona as young women yabo sesi-free. Umuntu siyakwazi ukwenza noma yini afuna ukuyenza like as we know ukuthi kudala abantu besifazane they were oppressed ukuthi umuntu wesifazane nje kumele ahlale ekhaya akade ingane kumele apheke. But today look at me ngihlezi kule couch I'm talking yabona nje present. Yes, kubuhlungu kakhulu ke uma sesithola ukuthi sekukhona i-women abuse and child abuse izinto ekanjalo ngoba sokukhombisa khona ukuthi abantu besilisa bamanje abantu besifazane babathatha ngendlela. Ake sithi abantu besifazane babuyela manje esikhathini sakudala into bekade silwele njengamanje ngesikhuthaza South Africa ukuthi kumele siphathane kahle sikhombisane ukuthi siyalingana because ngenkathi ebelwa abalo ngomhla ka9 August babelwela khona ukuthi amalungelo ethu afane futhi sisizwe kukhona equality phakathi kwabantu bethu ababili igender eyombili kungabe bikho igender abantu besifazane uthola ukuthi yona isiyancindezeleka mhlawumbe ayisenawo amandla. Nawe sajabula ukuthi manje ngobusho ukuthi niyakhuluma yabo izinto eziningi sengikwazi ukuthi kuba business women siyakwazi into kanjalo umuntu wesifazane kudala into abangakwazi ukuzenza lezo. So kuhle kakhulu mesibona ukuthi kunezinto ezinhle kanje ezenzakalayo. Yeah, as you say ukuthi namhlanje kunezinto ezinhle ezenziwa abantu besifazane but kusakhona lokho ukuthi kunabantu besilisa abasa overpower abantu besifazane ukuthi beba abuse. Guys, women abuse is not on. On guys, stop abusing abantu besifazane because we all have our feelings. Njengoba kushiwo ukuthi we are equal okusho ukuthi abantu besilisa banama feelings njengoba nabantu besifazane benama feelings. There is no need ukuthi umuntu wesifazane uhlukumeze because nawe ngikuthanda uzohlukunyezwa. So iyona into elwela abantu besifazane not ukuthi babelwela ukuthi bethole imisebenzi efana neyabantu besilisa kuphela kodwa babelwela ukuthi bebe free like ukwazi ukuhamba noma ikuphi uzizwe usafe. Asikisidingo sokuthi umuntu wesifazane asabe ukuthi am I next like namhlanje why are we saying why kune line ethi am I next if abantu besifazane balwela inkululeko? There is no need for le line ethi am I next because asikho isidingo sokuthi abantu besilisa be oppress abantu besifazane. Angithi we saying this is a free country. Sonke si free, everybody free nje, you free to give speech, you free ukuba noma ukula ufika yakho.
ufree ukuthi usebenze noma ukuphi la ufuna ukusebenza khona. There is no need ke ukuthi sicindezelane emotionally, and umuntu wesilisa siyazi khona abazazi nje ukuthi isikole ngiyashaya okuzokumangaza ke sizikhona nekora zamantombazane, kodwa ke ukugora ke vele akusho ukuthi uyashaya. Guys, please, women abuse is not all parts women abuse. Okubalulekile nje bafethu ukuthi sihloniphane, kodwa ke sinenye iperformance ngoba sishilo sisiphathele ubuciko obungapheli sinonke sonkondlo abakhona la kwi-building. Njengamanje ke sizonikeza ithuba komunye oshaya inkondlo owaziwa ke ngoMenzi Idlozi bayinsika yeso. Kungani sibahlukumeza? Kungani sibanyukubeza ngokocansi? Kungani sibahlukumeza kwezothando? Sengishiya inhliziyo zabo zimanxiba ngenxa yabantu besilisa. Ngicela nikhumbule bayinsika yeso labantu. Phela sengikhuluma ngabantu besimame. Khumbulani isizwe sakithi. Bakwazi ukuphila nomuntu ophila ngaphakathi kubona. Aningizwa kahle. Bakwazi ukuphila nomuntu ozohlala ngaphakathi kubona inyanga ezishakalolunye. Kepha thina sikwazi ukubahlukumeza. Ngicela nikhumbule ukuthi bayizimbali eqhakaze umhlaba wonke. Ngicela nikhumbule ukuthi bakumbamana omhlaba ibona bayinsika yeso. Kepha bayingithe. Bayinsika yeso labantu besimame. Makumbamana omhlaba sekukhalwa ngamadoda asehlukumezayo. Makumbamana omhlaba sekukhalwa ngamadoda ahlukumeza izingane ezincane zabantu besimame. Makumbamana omhlaba sekukhalwa ngabantu besilisa abadlengulo gogo. Ngithe ngicela nikhumbule bayinsika yeso labantu. Uma sebeshabalalile kuhlo kwamazolo ebonilanga isizwe soqhaka nje sobani. Kanti ilenkunzi ukuthi isematholeni inxa isizwe sakithi sifa kangaka. Kanti ilenkunzi sekuthiwa isematholeni uma intsha yanamuhla yabafana idlengula abantu besifazane. Kanti ilenkunzi ukuthi isematholeni uma intsha yanamuhla iphika ingane mimithisile. Kombe bengithe bayinsika yeso labantu. Ngicela nikhumbule ukuthi babe khona nasemandulo landulela babe khona. Ngicela nikhumbule ukuthi emlandweni bebona bavela phambili. Ukhumbule kukhona ngisho nesakhe sithi wakhihle sikaNandi okhomba khona ukuthi babalekile labantu. Kombe bengithe bayinsika yeso. Ngicela nikhumbule ukuthi umdala emhlaye badala wabadala ngendlela ehlukile ngoba babalekile kakhulu. Ukuba bengekho umuntu wesifazane ngabe nesizwe sikho. Ukuba bengekho umuntu wesifazane ngabe nemakhaya wekho. Ukhumbule sekuzoba khona nesakhe sithi umfazi. Ukhumbule bakwazi ukugcina imfihlo yomuzi kuze shone efile. Kombe bekuthe bayinsika yezwe labantu. Kungani sibashabalalisa kanje? Bayinsika yezwe kungani sibaphula inhliziyo sibahlukumeza ngokothando makumbamana umhlaba bakhala ngothando. Enkundleni zokuxhumana bakhala ngalo uthando ngenxa yabantu besilisa ababahlukumezayo. Kombe bengithe bayinsika yezwe labantu. Bakwazi ukubamba umuzi uqine, bakwazi ukubamba umuzi unganyamazazisi. Ukhumbule ukuthi emakhaya kepha babizwa ngabathakathi ngenxa yokufaza bakwazi ubayibona. Babizwa ngabathakathi ngenxa bayakwazi ubaqothe emadodeni abo. Babizwa ngabathakathi uma bayakwazi ukungenela umuzi nomzana kepha bekwazi ukuhlalisana esithebeni. Kepha namhlanje babizwa ngabathakathi. Kombe bengithe bayinsika yezwe labantu. Uma sibaphushela le, uma sibakhahlela nyovana, nithi sizwe sonake ke loba. Nithi intsha lekhulayo, nithi izobukani nina manikwazi ukubahlukumeza. Sengisho nabafundisi banamhlanje sebekwazi ukunyukubeza bona abantu besifazane. Ngisho abafundisi banamhlanje sebekwazi ukuthwala ngaba abantu besifazane ngoba bayazi ukuthi bayakwazi ukuheha. Kahle kahle aniqondi lento mabukuthi imbokode. Imbokode phela ikwazi ukugaya into ikwazi ukuyicuba ikwazi ukuyigaya ibe isicaba. Phela imbokode yakwazi ukugaya into igayeke ukuthi hayi ngifuna lokudlakazekileyo. Kepha bona bayakwazi bathi ufuna lento ecwaka isekele because ugaye imbokode. Kombe bengithe bayinsika yezwe labantu. Kanti sebashona apho ubuntu.
uthi obhala kangcono moto kimoto kabathu obhala kangcono uthi izandla ziyagezana uma abantu besilisa bengakwazi ukubambisana bebodwa bezobambisana kanjani nabantu besifazane kobe bengithe bayinsika yezwe labantu ngicela nikhumbule ukuthi sikhona kulomhlaba sifike ngayo umuntu wesifazane ngoba usukwazi ukumhlukumeza sokwazi ukumshaya usukwazi ukumhlukumeza nakwezothando uba mhlawumbe ubefuna ukukhipha noma wakho ube bekwazi ukukhipha unyoko ubungeke ukwazi ukufika nala emhlabeni kepha ngenxa yokuthi unesimilo ngenxa yokuthi unonembeza kepha unembeza kubantu besilisa swashabalala angazi noma usathane sethumela umqhafazweni kunembeza kubantu besilisa ngisho ungena inkundleni zokuxhumana ukukhalwa ngawo amadoda kanti aphi lamadoda awamadoda ngobudoda baba angizwanga kahle kombe bengithi kanti aphi lamadoda angamadoda ngobudoda baba hayi ngesidoda sabo na selafe lihle kakhulu ngizwa ukuthi mangikhihle sikanandi mangibona abantu besifazane bevela enkundleni zokuxhumana ngizwa ukuthi mangahayize mangibona abantu besifazane bevela enkundleni zokuxhumana bedindilizile phansi belele ebhakeni legazi ukhumbule ukuthi labantu bazimbala baqhakazisa isizwe sakithi bengithemba nalenkondlo yokwazi ukufika nakubantu besilisa laba banonya lokwazi ukuhlukumeza abantu besifazane phela banenkolo lokuthi indoda iyona inhloko hayi sekwashintsha lokho uthi umbhalo lo ongcwele hlonipha uyihlo nonyukuze kwazi insuku zakhe zande ezweni zizokwanda kanjani manikwazi ukubahlukumeza ogogo zizokwanda kanjani manikwazi ukubaphuca impeshele yabo ogogo zizokwanda kanjani manikwazi ukuhlukumeza bona laba enisothandweni nabo phela musu ukujabulela isinene umuntu wesilisa jabulela nokumphatha kahle umnikeze uthando inhliziyo into elikhali inhliziyo futhi into ebunene kombe bengithe bayinsika yezwe labantu ngicela nike ukuhlumeza abantu besifazane uMenzi the poet Idlozi Lakwankondlo Siyabonga ngicabanga ukuthi nizwile ke nani ubuciko obuhle ngilungisa ke phutha kube uMenzi Idlozi Lakwankondlo yena lo deseshelo ipoem emnandi nemangazayo kakhulu manje ke sibuyile sisakhuluma ngale futhi ke usuku labantu besifazane sikhuthaza ke manje sikhuthaza intsha ngabantu besifazane ukuthi ayikhule imele abantu besifazane amalungelo alwelwa abadala besifazane njengoba nazi ke guys ukuthi abantu besifazane balwa kakhulu nge-9 August so umsebenzi wabo amandla abo isibindi sabo sokuthi belwe asingasibukeli phansi but what can I say, let's embrace it as I don't have words to say this but guys sisebenzisa abantu abasha besebenzise lokhu abakulwelwe abantu abasha abadala abakulweni ningathathi amandla abantu bakudala niwathathele izelezi kodwa ukukhula nokuthi nikhombise ukuthi abantu besifazane ba-strong kangakanani because usince isikhathi into eyenza ukuthi umuntu wesilisa engakuboni ukubaluleka umuntu wesifazane ngomuntu wesifazane gcine ngayivezi kwayena ukuthi ubaluleke ngani ngakho wena umuntu omusha ke ithuba manje ukuthi usukume nawe ukhombisa ukuthi umuntu wesifazane engenza okuningi ngashintsha okuningi ezweni unamandla futhi okwenza lokho singayitholi thina abantu besilisa sibona ukuthi ngathi thina abantu abanamandla kakhulu intsha yamanje ayisebenze ithole amandla ikhombisa abantu besifazane abanamandla kangakanani njengoba bengisasho guys let's embrace it asithathe leli thuba ukuthi ushine yabona ntombazane ngithi mina be yourself show yourself ukuthi ubani asibatshengisa abantu besilisa ukuthi nathi we can do anything noma yini la bakwazi ukuyenza nathi we could do it and we could just shine bright like a diamond iSouth Africa ngenzi into eningakhulu bungazi abantu besifazane anti ozozibini uwinile osamela ngesizwe lokho kuyisibonelo ukuthi abantu abasha nani kuningi eningakwenza ukukhombisa ukuthi abantu besifazane banamandla kangakanani ukusebenzisa umzimba wakho ukusebenzisa italent lakho ukushiya inkondlo ukucula ukukhombisa nje ukuthi wena una talent umuntu wesifazane akaqina bembokodo bathi ke wathinta abafazi wathinta imbokodo intombazane engabika abade ngoba nakubona ukuthi ngoba nakho wena usamncane cha nawe imbokodo akusho ukuthi iminyaka yakho nokuthi mhlawumbe kwenzakalani empilweni ngiyakuthiwa ligoltsha semanzi ngazi noma ngisho kahle kodwa nje as much as usemncane uyifila like ukuthi yazini I'm a strong woman uzokhula nakho ube mdala uzazi ukuthi yazini mina angithintwa
I'm a strong woman. I can do anything. Mangifuna ukuba presenter, I can present. Mangifuna ukuba model, I can be a model. Mangifuna ukuba president, I can be a president. Phela nje ukuthi abantu bekhona. Anything ungayenza nje as umuntu wesifazane, guys. Thank you so much ukuthi nichune lana on Zululand Studio TV. Naniyazi lana ukuthi siyaqhuqhumezelana. Namhlanje sithanda ukuqhuqhumezela abantu besifazane ukuthi be yourself, be strong. Ungavumeli noma ubanje ukuthi uyentekenteke, guys. Abantu abantekenteke nje asibadingi strong women. Bafethu ke konke umuntu wesifazane sithi Happy Women's Day. Nithokozela usuku leni lo lunikhombisa ukuthi namandla kangakanani. From me Mongezi Buthelezi ngithi ke every day every time hamba wena uyosubscribe ku YouTube ubukele ama videos wethu nawo wonke ama shows esinawo la Zululand TV nakwamanye ama media platforms sikhona siyatholakala ke senizothokozela iperformance elandelayo eka Genocide. No, Mzet. Genocide, Mzet. Thank you so much. Abantu besifazane benzeli na lobo benzeli na wema ngoba nhlukumeze ngale ncane senzeli na lelo kozenzeli wema umaye ngasafuni mekele mekela bendoda umaye ngasafuni Musukumbamba ngengane Maya ngasafuni miyelele Melu miyelele Maya ngasafuni miyelele Musukumbamba ngengane Pretty old fool what's a pansy basically This is no longer an universe technically Manya madod is injaweli it's undeniable Cause even preachers and congregators are unreliable I understand that most of reasons can be personal. Nithamba beliyashaya umane ubinga recognize. Maflopa besifazane sibapanisha instant. Nama uncle abamba bashana for an incest. Asithandazisa besifazane who live in bitterness. Bayashishwa cold scenarios. Different days but guess what, same updates. Uyithamba lithi sengifundile fake upgrade. Badlwengula abantwana abancane omri-carrying. Shooting the whole fam, the church you preparing. Ekasistinga more hardline movies man and campaign. They should be quick before cycles moving mountains. Ubansha abantu besifazane benzeli na lobo benzeli na wema ngoba nhlukumeze ngale ncane senzeli na lelo kozenzeli wema I'm not the sense, but talk wrong, I'm swazing a condona. Also got skeletons, but then I make consola. Flula Ganjani, Beshayon Fazis, that's what you would make a touch on man. Who said it for simple, the bantu nabo by a cheater. Well, it normally, but then we emphasize no excuse, man. Nobody megale manga funisa, just evade fatal. Makelane wami shorisan, cause it's a rascal. Fell on the wood for medicine, damn is on the probation. We a man cherishes, it is heaven ovation. Before you decide, just consider the whole situation, take a deep breath. That one is the best equation. Cause I told him down on her age, she was barely stepped. Someone knew that vacation it wasn't napped. Once a day videos and him done no shower nini. But I'm buying up on Jay, we should blame the pain. Ubansha abantu besifazane benzeli na lobo benzeli na wema ngoba nhlukumeze ngale ncane senzeli na lelo kozenzeli wema umaye ngasafuni mekele mekela bendoda umaye ngasafuni mekele musukumbamba ngengane umaye ngasafuni mekele
Useshayila kakayosi Awuseyosi kakakayish Useyidlile ushicala Noma